Spela para que Rangia Machauda. Zamushaya de por el bombo de como otro. Mabasa. Daga pagazi ke khola ke Mabasa. Iphutha elakhe ugoalkeeper Mbukeli weLangonville Golden Arrows. Yinake lapha ke Mlungwana. Uyabamba uyayeka ke Mlungwana. Wathi ngibona yini ke lapha ke uTsokofatso Mabasa. Eshaya igoli lakhe elesikhombisa kule season. Shaya igoli lakhe lamashumi amabili nantathu kuona ke Mapagania. Yinake lapha ke Mabasa. Upenge igoli lakhe lesishaka lombili. Yinake kore mhlawumbe nami ngikhiphe nje inkingeni. South African football uyatribula uye phambili. Sibona la ke ithuba seliphansi lapha ke ithuba. Nala ke ithuba. Mfukeng la shay. Hey! Engathi izoyisuthi induku Lammontville Golden Arrows. Usheshe wamemeza uHezekiya Mbukeli. Wathi mathambo hlanganani. Sinemzuzu eyishumi nantathu umdlalo uqalile. Orlando Pirates 2 Lammontville Golden Arrows no. Engathi uzoyiphaka engayiphekanga uSteve Kompela. Composure Mbukeli eyakhe lapha ke Mfukeng. Shaya igoli lakhe elesibili ke kule season. Shaya igoli lakhe elesine kuMapagania. Ake sibheke le bhola ngapha ke Mbukeli. Onside ke Mfukeng amdribula ugoalkeeper kuloko uphinde wamjika lapha noSuke nanga yongena ne-18 upast. Naw afaka amanzi endlini. Mfukeng sikaza ke Mfukeng. Nala ke Thuba Dlamini. Shay 3 Orlando Pirates North Lammontville Golden Arrows Amapagania azokwenza peace Mbukeli kulesithathu uyena ke lapha ke uDlamini walphasa nje inethi lapha yena ke uDlamini Mbukeli ushaya igoli lakhe elokuqala ke kule season yena ke uDlamini 133 games uDlamini kuMapagania sekana 12 goals. Yes, engathi bazoyithola impama la namhlanje abafana ebesithende. Engathi ke umemeze ngempela ke Eli Heze. Lebitho nayo ungena wadlala kuMapagania Mbukeli. Usuka lapha kuyona ke Chippa United. Engathi kudala ke dlala lapha ke Lebitho. Nale ke Thuba. No shay. Mabasa. Orlando Pirates 4 Lammontville Golden Arrows North Mabasa ushaya igoli ke lakhe elesibili kulomdlalo njengoba bengisasho ngaye ke uLebitho Mbukeli ukuthi ke ungena nje wadlala kahle kakhulu ke kuona ke Mapagania engathi kudala dlala kuMapagania ushaya ke cross ke uLebitho uthi ke ngibona yini ke uMabasa ibhokeli beka phakathi yina ke uMabasa engithandayo nerun eshayo yena ke uMabasa Mbukeli ngabe ke manje sikhuluma ukuthi ke uMabasa sekana 3 goals manje ayimagile lapha ke Arrows weliphakamisa nale ke ithuba no shay beka phakathi ke khona ke umthetho 5 Orlando Pirates North Lammontville Golden Arrows ngengasho Mbukeli usaqala ke umdlalo ukuthi ke ngeke ngithuke nebeyithola ke impama lapha yona ke Arrows chisa impama Orlando Pirates 5 Lammontville Golden Arrows North kulesana yena ke lapha ke umthetho usuke ebenchi engqophela phakathi ngekhanda yena ke lapha ke umthetho ushaya igoli lakhe lesibili kuona ke Amapagania njengoba ngishiya ukuthi waskora ke bedlala ke neKaizer Chiefs yona asazi noma ke namhlanje ke bazoyithola ke i6 Mabona noma bazohamba ngayo ke i6 Mabona bayeThekwini sibela ke iphola ke Mnguse zamushaya no shay elobika mhlawumbe ekhaya shaya igoli lakhe elesitanu ke Mnguse kuyona ke lapha ke Lammontville Golden Arrows
umgundechani grass cutter kuyena ke lapha ke umpontshana uzomkhuthaza kuya phambili ke lapha yena ke uNguse isizini yakhe oqala shake i-diagonal run lapha ke uNguse wathi bona ngibulala ibhokeli beka phakathi inake lapha ke uNguse suka benchini ke mbukeli Orlando Pirates 5-1 elinye ke ithuba no shame 6 mabona hat-trick eyakhe lapha ke uMabasa ushaya igoli lakhe uMabasa eleshumi namhlanje kanenzela 6 mabona Orlando Pirates 6 Lemonville Golden Arrows 1 inake lapha ke uMabasa ibhola ke badlala ngalo ke namhlanje uMabasa ilakhe uzohamba nalo njengobona kubhaliwe ukuthi hat-trick eyakhe lapha ke uTsekopaso uMabasa i-hat-trick eyakhe yokuqala ke lapha ke uTsekopaso uMabasa siloke dlala lapha ke ibhola ke i-professional football shama brace awu-8 i-hat-trick yokuqala ke namhlanje ke uMabasa ecabanga ukuthi ubeke ethubeni ngoba ke uzongena ke uNyambos SuperSport United emva kwalo mdlalo nayo ke lapha ke i-TS Galaxy Mabasa Kimfoot no shame 8 Orlando Pirates 1 Lemonville Golden Arrows skill sakhe lapha ke uKimfoot imbukeli nami ngisathi ngiyapakisha ngiyahamba nangu uKimfoot eshaya igoli lakhe lesibili kumabhakaniya eshaya igoli lakhe lesibili uKimfoot seloke efike la eNingizimu Afrika wadlala lapha kuyona ke iMaritzburg United azange askore ke negoli ke lodwa nangu namhlanje hayi ziyamnetha ngempela ke Steve hayi zimnethile